Angibingelele-ke babukeli emakhaya nasemhlabeni wonke noma ney'ndumba zonke esinazo. Nkosi yami ngokukhulu nje ukuyithoba nangokukhulu ukuhlonipha. Ngiphinde ngibingelele laphana umuzi wakamkhize kokhabazela kogcwabe kayihlandla kogcwabe kamavovo. Bahanjelwe-ke Nkosi yami, bahanjelwe-ke ubaba wekhaya la eMnambithi. Ukhabazela-ke udokotela lo ebesibambisene naye kakhulu, ebesikhuluma naye kakhulu, mangithi ebesikhuluma naye kakhulu, ebesibambisene naye kakhulu nje akakungigcine lapho. Ngizwakalisa nje ukukhulu ukudabuka nangokukhulu Nkosi yami ukuphephisela umama ney'ngane nesizwe-ke bakithi ebesiphila ngaphansi kwakhe. Ngithi nje bafowethu nonke phephisani, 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 phephisani. Nina basembo phephisani kakhulu ngokwehlile ekhaya. Kodwa-ke nje okungijabulisayo nengikuthandayo ukhabazela ugcwabe kayihlandla uyazi ngokudlula emhlabeni, ngoba cishe mangalenzi iphutha evikini noma emavikini amabili ezokwehlela ukuhamba emhlabeni uke wakhulukhuluma ngokufa. Kodwa ebekukhomba ekudini, bengakukhomba eduzane ethi hey Dlamini, mncwabo mfowethu ngeke ngisafa ngoba sengidlule kokuthile engibalela-ke khona. Manje mangabe sekumfikela nje-ke sekumzuma ngale ndlela okumzume ngayo, uzumekile kodwa uzume into ayaziyo. Sinethemba-ke unethemba elikhulu lokuthi-ke iy'thunywa ney'danga zasekhaya komkhize ney'nyanyazezwe bakithi ziyomemukela kahle njengomuntu obesiza kakhulu ezweni, njengoba kade sisiza kakhulu emhlabeni, kade sisiza kakhulu imizi eminingi. Kunemizi eminingi ebiphila ngokhabazela, kunabantu abaningi ekade bephila ngokhabazela, kunabantu abaningi ekade bekholelwa kumkhize, ekade bekholela kugcwabe kayihlandla. Ngiyacabanga nje, ngiyababuka nje ngamehlo kamoya ukuthi abazi ngempela ukuthi bathini, badidekile nabo. Nami-ke ngithi Nkosi yami phephisani, phephisani kakhulu nje bengathi ngigxila kini nina mndeni kamoya noma nina abantu kade besizwa ubaba umkhize, ingoba ngazi ubuhlungu, ngazi futhi nokuthi njengoba nje ubaba umkhize ekade ekhona, kade enithanda kangakanani, kade ekholelwa kangakanani ngani, kade ehlupheka kangakanani ngani, ngoba mubi umelaphi ongabakhathaleli abantu abasizayo, mubi umelaphi ongabakhathaleli abantu abasizayo. Umkhize-ke amina abantu abasizayo kade bakhathalela ngokwenzani noma kade bakhathalela ngani. Undlula nje emhlabeni kade ethe uyababiza, ethe uyabacela, ufuna ukubasiza mahhala ha. Ebethe une-free special ekade esihlela. So-ke lokho mina kuyonginikezile ukuthi kusho ukuthi abantu kade balapha kade bakhathalele ngendlela eyisimanga. So nje ngisho ukuthi phephisani kakhulu bafowethu nonke kade nisizwa umkhize, nabo bonke abaphethe iy'nsebenzo zikamkhize ey'ndlini nasemakhaya nasemzimbeni nje. Ngithi phephisani, uguqile-ke ukhabazela, guqile, nisawuqhubeka kade nitshele khona, nakade ithe nikwenze, niqhubeke nikwenze, kusazokwenzeka. Futhi-ke manje sekuzokwenzeka kakhulu, sekuzokwenzeka kakhulu kunakuqala. Akuseyukufana noma kade enichazela, manje kwayena usenamandla amakhulu
asethi mayifika ey'nyanyeni zakomkhize, asethi mayifika ey'nyanyeni zakogcwabe, asethi mayifika ey'nyanyeni zakogcwabe kayihlandla, afika athi-ke ngiyacela kini bokhabazela ngishiye isizwe emuva, ngishiye abantu emuva, ngishiye abantu emuva abahlupheke ngendlela eyisimanga, abaphetheke iy'khonkwane nabaphetheke konke okwempilo okwala ekhaya. Anicelele, uyonicelela, kholelwani, thembani ukuthi akukabi khona okubheka eceleni, akukabi khona okuyiliphutha. Nizethembe, nethembe njengoba kade ubaba uMkhize eshilo. uNkulunkulu anibusise, niphile. Njengoba kulesibili nje, njalo makulesibili ngisuke ngigxoba-ke ngihlanganisa zonke iy'khali zami noma wonke amanzi noma wonke amakhambi engiwasebenzisayo. Ngisuke namhlanje ngiwasebenzisa, ngiwahlanganisa, ngisuke ngiwamixa. Ngifisa nje ukuthi-ke babuke njani ngibona nje ngisaphumule ngilindeke ukuthi bangilethele ukuya ethunjini. Ngaphela sengihlanganisile kwazi kwashaya lesikhathi njengoba nje ku-11. Ngitheka ngisheshe ngithathe ilantshi bazothi nabeyithatha bayithathayo laba banamaphezali laba banakho konke kube ukuthi nasengidlile athi nanginaphezali. Ubheka uyahleka umnguni, uhlekani wena Mzimela? Bahleka ayikho phela, ngikhuluma iqiniso. Ngiphumule nje babukele. Ngiyanithanda Nkosi yami nonke, ngiyanithanda. Ocingweni sengizotholakala, akungiqale nje ngixolise lapho. Kunenduku kade ngiyihlanganisa manje, mangiyihlanganisa ngilo ngiyeza ukuthi ayikhona. Wena uyakhala uthi awungitholi ocingweni. Hayi sizongithola, buka nje kusuka kusasa kuya phambili, njengoba kusasa kuzobe kulesithathu nje sengizohlale ngitholakala. Ucingo sengithe angilithathe, angibuye ngiyibambele nami ekutheni makulesibili ngiyiphathe zombili. Ngenze khona makulesibili nje ngiyiphathe, mawulishaya nje lolu ka-073 lungena kimi straight, ziza kimi. Sengizotholakala nje kulo nami senizongithola phela siqu sami, hhayi ukuthi senizoshaya kuthiwe angitholakali. Senizongithola manje ubusuku nemini, not ubusuku nemini, emini kuphela, ebusuku nami ngizobe ngiphumule. Babukele, ngiyanithanda kakhulu Nkosi yami, akukho nje kusashintshile, konke kusahamba kahle, konke ngisakwenzela-ke khona la osizweni ema-4. Konke kuhamba kahle, ngabe ngingitshela nje iphutha bese ngithi-ke bonke Nkosi yami abaphuma kulesi sami isandla ekade ngibalapha nengibalaphile ngisasho ukuthi ngoSeptember ngisazocela bangibukele idayari, ngizophinde nje futhi ngikuqinisekise ukuthi angithi umhla ka-19 if angilenzi iphutha kuSeptember, ukuthi cha phela ukuvele nje sizovuselela ukuthi hayi bonangu nawe usekhona, uthi hayi baba nawe 2 liter cold drink ngisekhona, baba nawe 2 liter amanzi ngisekhona, baba nawe 2 liter kambe yini lokwale phansi emadodini kulaba, hayi baba naku lokho kudliwa obaba lapha phansi, uyakwazi phela ngimemezela ngoba i-TV yethu ibuka yiwo wonke umuntu. Kodwa nje kubalulekile babukeli, ngisekhona, ngiyanithanda, konke kusenzeka, konke kuyenzeka, futhi ngiyafisa ukuthi kubo bonke abantu akade befikile la kudokotela, abantu kade befikile la kumngcwabi yahlehla, abantu kade befikile la ekhaya kwaDlamini, noma-ke nje umuntu wakwafika la ekhaya kwaDlamini kusuka kusasa nje, mawungakuthatha ucingo ungishayele ungitshele nje ukuthi-ke ukuphi, kuhamba kanjani,
kwenzakalani. Phela siphaneni nini bakithi ama-update. Yazi siphana nini ama-update, kungagcini nje ukuthi hawu ngafika kuDlamini. Nkosi yami akasathola. Phela uma ungangitholi la ucingweni ngoLesithathu, njalo uma kuLesithathu ekuseni ushayele ku-034 number uthi nje ucela izwi lami. Phela nezwi lami liyaphilisa. Niyayazi le ndaba. Siphana nini ama-update nje ukuthi kuhamba kanjani empilweni. Kungabe ukuthi sahlangana yahlukana, akumnandi kanjalo futhi akwenziwa kanjalo. Mina ngiyakholelwa kakhulu ekutheni silandelane ukuthi la ukhona kwenzakalane, la ukhona kusahamba nje basasishilo yini, la ukhona kusenjengoba sazivumelene yini. Ifuwe kuukuthi ke maybe mhlambe sekungokunye, okay it's fine ngoba phela ngeke sivimbe. Kodwa nje mangabe nje usakholelwa noma usakholelwa ilamagceke wala eBlue House, wala kaDlamini, wala koLokotwayo, wala koNdlangamandla ngokudlamandebele, wala koqhina ligadanga nyawo into abenza kandindini. Bathi ucama kadliwa kweswethu uyadliwe siwazini. Hayi ushaye nje nokungibingelela phela uthi hayi sawubona. Uyazi bakithi, uyazi vele nje ukuthi nje coso lo umoya wami uthi coso lo, bese ngiphinde futhi ngibonge nabo bonke abantu abaphethe i-membership yami. Inkosi yami basebenzisa nje my sim card. Thank you kuwona wonke nje umuntu ophethe my sim card. Ngiyabuka njalo, ngihlale ngibheka njalo ntambama, ngihlale ngibheka ukuthi inkosi yami asebenziseka. Ngiyafisa ukudlulisa nje ukuthi ngiyabonga kunina nonke, nomndeni wami weqiniso, nomndeni wami wangempela, nomndeni wami ophilayo njengoba nami nginiphilela umhlaba wonke. Ngiyanithanda niphile nje bakithi. Inombolo nazi kuseyizo lezi, it's 034 004 0011, bese iyeselula it's 073 219 664. Kule cellphone lena nami sengizotholakala. Mawukuthi ngibhizi izobe iphethwe iPA yami usisi longisizayo. Mawukuthi naye futhi ubhizi izobe iphethwe yimi Samsalofu myself, mina ozobe isebenzisa. Bese kuthi makuLesithathu ngiyaqinisekisa makuLesithathu ngoba ngivula laphana endumbeni emakhosini lapha koDlamini koNdlangamandla kuDlamandebele. Ngivula ngoLesithathu kuze kube yisonto. Mawukuthi awungitholi kuyi-cellphone futhi uyakholelwa ezwini lami noma kuyi-voice yami, you can use also the number of the office, i-landline, it's 034 number 004 0011. Bese uyamtshela lo sisi obamba ifoni uthi ngiyesisi, phela umsengo wamabhubesi uthe umnikeze ucingo. Mtshele nje kanjalo uthi yesisi, umsengo wamabhubesi uthe buyisa umnikeze ucingo. Uzovana anginikeze, ngeke alokuhlupha, ngeke futhi alokubuza ama-question, ngoba into enkulu nento ebalulekile akusiyikho ukuthi usuke ufuna ukufona wena usuke ufuna mina. So-ke njengoba usuke ufuna mina ulindele ukuthola mina. Lokho ngikwenziswa yini noma ngishiswa yini ukuthi ngiyabahlonipha kakhulu abantu, ngiyabathanda kakhulu abantu. Niphile nje phela, niphile phela. Nabantwana namhlanje bavulile ezikoleni, maye kunzima nasendlini akusajwayeleki ngoba uyawuthi uyamemeza uthi aningilethele amanzi kuthiwa hayi awume. Maye kanti mabekhona bakithi bavele baphuthume babuye no5 liters bathi baba nawo amanzi. Niphile, uNkulunkulu anibusise. Niphile.